likaJesu. Amen. Igama lami ngingu-Isaac, nginguSukhabase Isibongo. Ngiyacela namhlanje singeneni kulesi sifundo sezwi likaNkulunkulu la sizobonisana khona ngezinye zezinto ey'balulekile, especially uma ungumntwana kaNkulunkulu ekufanele uyiqaphele. Namhlanje sikhuluma ngobizo, yona topic yethu esikhuluma ngayo namhlanje, ukuthi ubizo yini. Ubizo ubonakala ngani uma unobizo? Ubani obiza abantu? Ngoba lento ihamba ibe ne-frustration njalo uma kukhulunywa ngobizo. Uthola ukuthi umuntu ma engenele evangelini ukhuluma kahle athi ubiziwe, akhulume kahle nize nibe convinced kuyo yonke inkulumo asuke eyikhuluma. Isuke iyinhle futhi isuke ingathusi umuntu, ngoba kusuke kuwukuthi ngaleso sikhathi nawe usuke esezwa ukuthi yes, I feel ukuthi i-calling kaNkulunkulu ikhona. Yonke-ke i-calling ine-challenge yayo. Ayikho i-calling ehamba smooth nje, kodwa yonke i-calling ine-challenge yakhona. Kusukela kumadikoni, uma ebandleni khona umuntu eyidikoni, kusukela kumadikoni kuya kubakhokheli, kuye kubaphathi babantu abasha, kuye kuma-youth pastors, kuye kufundise ebandleni, kuye kumshumayeli, kube umvangeli, kuye kubhishobhi, kuze kufike la kufika khona. So i-challenge ekhona enkulu yile ethi ubizo. Why umuntu obiziwe fanele njalo uma kukhulunywa ngayo kukhulunywa ngomuntu oney'nkinga? Why umuntu obiziwe njalo hlezi fanele atholakale engathi uyadatshukelwa ey'ntweni azenzayo? Why umuntu obiziwe njalo uma atholakale kunezinto nje ey'hleli y'ngasolveki kuyena? Impilo yakhe uthola ukuthi iba nzima. Yenziwa yini yonke lento? Ubizo ngendlela oluyingozi ngayo. Ubizo luyingozi uma lifike kumuntu ongenalo ulwazi ukuthi ubiziwe, ngoba ey'ningi izinto usathane uyakwazi ukuyithatha ayidayiverte, amenze asebenzele i-kingdom yobumnyama. I-most yabantu ababiziwe uye kuthole ukuthi isikhathi esiningi usathane uyabathatha abantshontshe abafake kulo mbuso lokuthiwa umbuso wezangoma, umbuso wey'nyanga, umbuso wabathakathi. So usathane usuke ebone i-potential ekulo muntu ukuthi uNkulunkulu kunezinto ezespecial ayidalile kuyena, abese emthatha amdayiverte amfake ngala. La emhlabeni akekho umuntu odaliwe ongazoba active. It's either active kwi-kingdom kaNkulunkulu or active kwi-kingdom yobumnyama. Akekho neutral. Uma sikhuluma ngobizo, usually sijwayele ukuthi sithi ubizo lunabantu bakhona ababiziwe, kodwa according to uNkulunkulu
Uma sifunda uGenesis wokuqala uthi masenze umuntu ngomfanekiso wethu ukuba asifuze. Genesis lapha chapter 2 masenze umuntu ngomfanekiso wethu ukuba asifuze. Ngamanye amazwi la kuvelani? Kuvela ukuthi uNkulunkulu wayeveza umqondo ukuthi uma sifuza yena kusho ukuthi yonke into esiyenzayo kufanele silalele yena ukuze sikwazi ukuthi ngayo yonke imizamo yethu sikwazi ukuthi simfuze. Right. So okusho ukuthini uma ethi uNkulunkulu masenze umuntu ngomfanekiso asifuze? Kusho ukuthi yonke into esiyenzayo as siyi-image kaNkulunkulu noma siyimfanekiso kaNkulunkulu fanele sifuze uNkulunkulu, silalele yena, asidirecte, asinikeze yonke into esiyidingayo. Iziphi izindlela ekumele siyifunde noma ekumele sizi-identify uma umuntu ene-calling? Into yokuqala ekufanele ukuthi identify-eke ukuthi ukuba kwi-calling noma ukuba ne-calling yokusebenzela uNkulunkulu akusikhona ukuba osukunebhadi. In most cases abanye bayeke bethi lento ye-calling ingibangela iy'nkinga, ingenza ngingakwazi ukuya phambili nempilo, ingenza ngididize ndawonye. Isizathu yini eyenza ukuthi lento ye-calling ihlezi inama-challenges amaningi kangaka? One, into yokuqala ukuthola abantu abarongi abangakwazi ukukunikeza i-way out noma i-way forward kule calling osuke kuyona. Abantu abangama-guidance, abaneqiniso, abantu abangama-mentor akho. Ungatholi abantu abanjengalabo abaneqiniso abangazokumonazela, ngoba in most cases uma une-calling kaNkulunkulu, uNkulunkulu akakwazi ukubeka i-calling kuwe ebese ekunika futhi manje inkinga ethi fanele uqale uyoqomana nentaba ube senkingeni. Ngisho ukuthini mangithi ube senkingeni? Ngisho ukuthi uma uNkulunkulu ethe ufuna ukuthi ube isisebenzi sakhe umsebenzele, usutholakala usungaphansi komfundisi othile. Ngesikhathi ungaphansi kwakhe akucindezela ngoba ubona i-calling yakho inamandla noma unamandla cishe kuneyakhe, mhlawumbe ney'nto ey'ningi oyibonayo, ngoba isikhathi esiningi abantu ababhiziwe bajwayele ukuqondana nabantu abahethekile. Ngesikhathi naye ekukhula wahetheka, washayeka endleleni, waze wafika kulesi stage sokuthi mhlawumbe waqala ibandla. Uma kufika umzalwane obiziwe uvela angathi ufuna ukulwa naye ngoba ubuka yena i-history yakhe nawe ukuthi usukaphi nakho. Ngabe asinazo izinto eziningi kangaka ey'thola ukuthi ziphikisana nevangeli uma kungathiwa abefundisi bethu bayakwazi ukulimela iqiniso? Inkinga iqiniso alimelwa. One, ukungalimeli iqiniso kwabazalwane kwenza ukuthi bagcine befuna ukuthi bathathe amandla abanye abantu bawasebenzisele bona. Le system le isetshenziswa kakhulu ilezi zigebengu zikaSathane lezi ekuthiwa izangoma, because into eyithi isangoma into engekho, but ifonwa ngokuhambe bethwebula amandla abantu, bathwebula amandla ey'lwane, basebenze ngemimoya yey'ndlela, basebenze ngemimoya yamathuna, basebenze ngemimoya yalo lonke uhlobo lwezinto, imimoya yasemkhathini. That is why ngithi into kaSathane, ngoba ngiclear nje mangisho kanjalo, ngoba uNkulunkulu uma ethi ezwini lakhe ungabi nabanye uNkulunkulu, sekutholakala wena
unonkulunkulu aba more than the 10, 15, 30 obadonsayo uthembele kubona, uvela awuphile kule kingdom likaNkulunkulu. That is why ngisho kanjalo, ninga-offendeki kakhulu kwabanye abayeke ba-offendeke, ngoba omunye umuntu ke-offendeke yinto eyazi ukuthi vele nje, kodwa uthi mayisetshela ukuthi kahle hle vele wena ubhile ongakala, akafuni ukuthi aconfront, ngoba zonke into kaSathane, uSathane akafuni into zakhe zimphulwe zikhulunywe public ukuthi kahle hle uSathane lo wenza lento. So yonke into yakhe uthanda ukuthi ayihide. So ke inkinga ke etholakalayo nansi, uma umzalwane uyafika kwiministry usemncane, akakakwazi okuningi, ngenxa ukuthi ke ufika kumuntu naye oseke wahetheka kaningi empilweni, uvele afuna ukumgqilaza njengoba naye wagqilazwa la ayekade khonza khona. Lento ke ingakho uthola ukuthi umbuso wenkosi ugcina ungasakwazi ukuba in oneness, ngoba kubuye kusebenze namanye amandla la enga, amandla ehuzuko, umuntu la ehuzuke khona walimala abese efuna ukusebenzisa leyo nto ukucindezela omunye umuntu. uJesu is very clear uma ethi ngasenza abafundi, is very clear. Into eyenza ukuthi kubonakala engathi ubizo kulezi insuku luhamba engathi liphelelwe isikhathi noma liphelelwe amandla. Umuntu kade avuthe ebukhoneni benkosi, uyabe uyabonakala seguqukile, useyinyanga noma seguqukile, usewumthakathi nje owaziwayo odumile, ukuthi uma ke wayebandleni lakhe hhayi akuthakathwa kuyabhunjwa. So lento yenziwa yini? Yenziwa abantu abangayilandelanga imishini kaNkulunkulu noma imishini kaJesu. uJesu into ayishoyo iyodwa ukuthi siyaphuma ngesikhathi ekhuluma lencwadi ethi ngesikhathi ithi iBhayibheli wagcoba noma wanikeza abapostoli amandla ukuba bakwazi ukukhipha amademoni, bashumayela izwi lakhe, bababhabhadisa abaphendukayo, baqhubeke baye phambili. So ngamanye amazwi isho ukuthi leyo nto babehamba benza ama-disciples akuJesu, beqhubeka nevangeli. So into etholakalayo ke in these days or in this time, sithola ukuthi abantu abaningi bane-willing yokuthi baliqale ibandla, but abaliqali ngokwecebo likaJesu. uJesu uma ethi enzani abafundi, ubayichaza ukuthi noma kungathiwa kuyenzeka libe khona ibandla, kodwa kubalulekile ukuthi uhlale wena njengomfundisi within the church, uba-identify abazalwane abayizinceku ezikulungele ukuthi singaphuma zihambe zishumayele ivangeli. Ngoba uma nihleli la ndawonye senibaningi, ingakho-ke nigcina senixabana, sekuba ukuthi omunye usethatha abazalwane bomunye umuntu aphume nabo, aphumele eceleni. Kahle hle angaba yenzeki leyo nto ukuthi uma kuyenzeka kubonakala ukuthi nazi iy'nceku ney'nceku azimisele ukushumayela ivangeli, bese kuthiwa sizohamba sinipleyisa ey'ndaweni nishumayela ivangeli, landa ivangeli. Ivangeli lethu ngabe landa kakhulu kunakuqala ukuba leyo nto iyenzeka. Kodwa manje inkinga eyenzeka ukuthi kugcina kufonywa amasonto ukuthi hhayi fanele ngibaqoqe beze la, ngibalimithi ingqondo ukuthi bangabe sakwazi ukucabanga ngaphandle kokuba sesontweni. So that is why ke uthola ukuthi iy'nkinga ey'ningi ezenzekayo zenzeka within the church. Uthola ukuthi izinto ey'ningi kugcina kubangwa iminikelo, kudinga kubangwa ipulpiti, kugcina kubangwa iy'nto ey'ningi, uSathane afake naye umoya wakhe phakathi, kugcine kugilwa yona imihlola khona phakathi, kuqhume
ilukhuzana inkanuko khona phakathi, kube inkanuko zoNkulunkulu, kube inkanuko ehlukahlukene. Lento ibangwa yini? Ibangwa ukuthi nihleli ndawonye niminanyise amandla kaNkulunkulu, aminyene ndawonye awasebenzi. Ngesikhathi eminyene aze athole ku-exploda, ngesikhathi mayibhasta bese uSathane ethola ithuba lokuthi angene. Avele athole ithuba angene. Mangithi ayibhasta ngisho ukuthi ize yonakale lento kaThixo, ngoba mawungayisebenzisi igcina ifadalala, iphelelwa amandla, bese uSathane ethola ithuba lokuthi akuconvert, akwenze lezi zinto ezimdaka ezenzeka abantu. So ke ithini ke lento? Ithi ubizo, uma ubiziwe, one, akufanele ukujwayele ukuhlala nabantu kakhulu. Mawubiziwe ufuna uhlale nabo, kodwa isikhathi esiningi usichithe kakhulu unoNkulunkulu mawubiziwe, ngoba uma ujwayele ukuchitha isikhathi sakhe esiningi nabantu uzogcina uhlezi u-empty. Kanti umuntu obiziwe akufanele ehlezi e-empty, ngoba noma yinini uma uhleli kuyenzeka ukuthi uhleli vele kungena ucingo kuthiwe cela uphuthume endaweni ethile, nangosibanibani udinga ukukhulekela, noma nangosibanibani uthi ucela ufike ebandleni uzoshumayela, yabani? So ufuna uhlezi aso sonke isikhathi u-ready, ukulungele ukuthi makuthiwa yep ukwazi ukusukuma uyithathe. So ke ithini ke lento? Ithi ubizo lubonakala kusengathi kulesi sikhathi lesi ekuthiwa isikhathi se-20th century lesi esiphila kusona. Hayi bazalwana, sekuyihlaya nje khona, kuyihlaya umuntu mayezwe kaqhamuka athi ubiziwe. Manje sekuyihlaya ngoba 2 minutes ukade eshilo ukuthi ubiziwe, eshumayela 2 minutes useshintshile, akaseyona lento akade esho, avela ashintshe completely. Mina ngokwazi kwami bengingazi mina ukuthi lesi sikhathi sasishunyelwa iBhayibheli, lithi iBhayibheli koze isikhathi sabantu abayothanda imali, koze isikhathi, ngangingayitsheli ukuthi lesi sikhathi siyoke sifike umuntu ekhona, yabona. Ene uMatthew 24 uyena oyichaza zonke lezi zinto, okusho ukuthi uma ithi kofika isikhathi sokuthanda abantu bathanda imali, hey bazalwane, lesi sikhathi sinzima ngalendlela ukuthi uma kugcwaliseka izinto ezikhulunywe eBhayibhelini, akulula ukuthi lento usheshe uyi-accept, kodwa unakho ukuthi hayibona, hayi lento yenzeka ngqo nje okwenzeka. Ungazi ungathi abantu bayagula kanti bagcwalisa isikhathi, yabona. So ke ithi ke lento njengamanje nabadusi boba baningi ababafika abayokhuluma izinto eziyinganekwane, betshela abantu ukuthi uJesu bamkhombe entabeni, bamkhombe yonke indlela indawo le, kodwa lithi lenkosi nini esenishunyayisiwe ekuqaleni ningakholwa yilezo zinto abazishoyo. Imani kulokhu enanikushunyayisiwe ekuqaleni, nime nibambelele nokumazi uNkulunkulu. So ke lesi sikhathi lesi esiphila kusona sithini? Sithi siyadinga ukuthi sithole abantu asebezofunda manje ukukhula, singene kwi-level yokukhula manje, singagcwali lo moya ukuthi sibiziwe, ngoba sibabonile abantu abathi babiziwe, ekugcineni kucacile ukuthi lento yokuthi ubiziwe akuyona eshintsha izinto, kodwa kungcono nje ukuthi ngisisebenzi sikaNkulunkulu, noma ngisebenza umsebenzi engiwunikiziweyo, ngoba once waqale waveza izinto ukuthi mina nguku, ukuthi isikhathi esiningi uSathane uyathanda ukuthi akubambe ngamazwi owashilo. Uma uke wathi wena ubiziwe, uyahlala amele ukuthi uzothumela izinto ezizolwa nalolo bizo lolo, yabona. So it's very important ukuthi singabe sisalokhu siyidiscussa kakhulu lento, ukuthi sibuzana ukuthi ubani ulinike ubani ilungelo, ngoba zonke iy'nyoka manje zikhishiwe, ziyapuluha, ziyaphambili, ziyehla, ziyenyuka. Akekho oyimisela ukusala kule nto eyenzekayo manje.
kulesi sikhathi samanje kuyihlazo ukuthi sinabafundisi abanesibindi lesisenyoka noma abanesibindi setshe, othola ukuthi ukwazi ukuthi kade isindisiwe, uyabusa etshela abantu ukuthi leyo nto lekuthiwa insindisi into engekho, yena ukuthi siyaphoxeka kakhulu ngalezi zinto ezenzekayo ngoba livele ivangeli lensindiso kusengathi into eyifake, kanti kwasukela kanje isigebengu sisuka la sisuka khona singezwa uNkulunkulu vele, sasuka seza la singengenza sasize ngoba sizofuna unkosikazi, masingamtholi sesiyabaleka sibuyele emuva. Omunye wayizela kube ezofuna imali, maye engayithola imali seyabaleka uyoqala ubunyanga, yabo. Ngiyafisa ukuthi ngikhuluma isiqinisekiso sokuthi bazalwane, abantu abangadideki, badidwe ukuthi babona akukhona abantu abashaya udididi. Ivangeli kaJesu limile and liyi-original linjalo nje, aliguquka, lisoze futhi laphelelwa amandla, liyohlezi limile. Isizathu abantu bayoshintshashintsha kodwa lona liyohlezi linjani, limile ngunaphakade, ngoba ngingu-alpha no-omega, ngiyisiqalo nesiphetho. uNkulunkulu wethu lezi zinto ey'ningi ukhulumile ngazo, kodwa uma siyiqala sezenzeka sekusengathi manje sibona into entsha, yabona. So-ke ngiyathanda ukuthi ngikuveze lokhu ukuthi abazalwane, wafunda ukuthi uma umzalwane owaziyo ukuthi usenomsebenzi kumele ukuthi usebenzele uNkulunkulu, ziqaphele wena nesifundise esikuwena. Usho njalo lo mbhalo, ziqaphele wena nesifundise esikuwena, ungabisanaka abanye abantu ukuthi benzani, kodwa ziqaphele wena nesifundise esibekwe kuwo, ngoba akusadingi-ke manje ukuthi usuyoze mhlambe uthi nawe ufuna ukugcwalisa isitediyamu ushumayela, asikho isidingo salokho, selishunyayelwe kakhulu ivangeli. Uma kwenzeka nako ku-right, ayikho inkinga, kodwa asibathole abantu bese ekuthenini ba-willing ukuthi bayikhulume le ngxoxo ethi hhayi ivangeli lisekhona, abantu ababheda kuyena uNkulunkulu obhedayo. Uma abantu bewa akusho ukuthi uNkulunkulu wile, uma abantu behluleka akusho ukuthi uNkulunkulu uhlulekile, ngoba abantu lento yokungakufuni ukukholwa, one, iyimimoya esuke i-behind yena lowo muntu, esuke igacele kuye, emenza ukuthi ngaso sonke isikhathi ahlezi eyibona kusengathi uyalahla uma eqala eyifaka kulo mbuso kaNkulunkulu, kanti usuke ungalahli, yabona. Uma ungene kulo mbuso kaNkulunkulu, ukungena kwakho kuwo usuke wenza vele i-purpose kaNkulunkulu, ukudalwa kwakho ubekwe emhlabeni, usuke udalelwe lokho ukuthi yonke into oyenzayo yenze ngokulalela yena nokulandela yena uNkulunkulu, right. Kwenziwa yini-ke kube sengathi uma laba ababiziweyo kube sengathi when it comes to finances ey'ningi izinto azenzeki, right. Kubalulekile uma ukholwa noma uma ubiziwe, yiba umuntu oyikhuluma inhliziyo yakho, umuntu osukhulekele uNkulunkulu wakunika ukuthi nangu umuntu engafanele ukwazi ukukhuluma naye izinto ey'njalo, ukuze nikwazi ukuthi nidilivishane, udilivwe kuleyo mimoya engatholakala ukuthi iyona ekhoza ama-problems along the way, because imimoya ilwa kakhulu nogcobo nje, isuke ilwela ukuthi amandla uNkulunkulu akabekwe kuwe abangabi khona abantu abasindiswayo ngala mandla uNkulunkulu asuke abekwe kuwena. Iyona issue nje esuke ikhona leyo, iyona fight leyo up until koze kuphela impilo yomuntu osuke ebiziwe. I-fight ekhona ithi ngoba usungene kulo mbuso, I will challenge you financially, I will challenge you in life, I will challenge you kuyo yonke into oyenzayo, yabo. So once wayazi leyo nto awubusakhathazeka-ke ukuthi okay, kahle hle into efunekayo ukuthi iphele ugcobo. Uma lufuneka lo gcobo ukuthi liphele noma lingasebenzi, ufuna ukulithatha uthi usathane aliconvert alenze ngendlela yakhe, yabona. Uma uthi lo mbhalo uma uthi asibambene nenyama negazi, Ephesians 6, asibambene nenyama negazi, kodwa sibambene nemibuso,
yalobo bomnyama. Ngamanye amazwi la emhlabeni kunemibuso ecashile esingeke siyibone elwisana nathi syndicately. Usuku nosuku ikhona lemibuso. Ikhona ibhizi yehle yenyuka ihlezi itshala izinto endleleni, itshala izinto phekwezindlu, itshala izinto emisebenzini la ukhona usuku nosuku. Ngamanye amazwi-ke kuthini-ke lokhu uthi fanele nawe ube bhizi kanjalo in the kingdom of God. Each and every day alingapheli usuku ungasitholanga ukuthi uthini uNkulunkulu ngosuku olusha. Uthini uNkulunkulu namhlanje? Uthini uNkulunkulu namhlanje? What a message of the day. What are the things ekufanele uzenze? What are the things engafanele uzenze namhlanje? So might asibambene nenyama negazi. So le mimoya le iyona-ke le ehlezi ngaso sonke isikhathi ihamba ikhanda ama-bad, ikhanda izinto ukuthi zibe nzima zingenzeki, ikhanda ukuthi ulahlekelwe yihope, ikhanda ukuthi ube nesicebo, ube nesidina kwabanye abantu, ikhanda ukuthi wherever la uqhamuka khona thola abantu bayathakatha too much. Uthola ukuthi la ufika khona njalo ihlezi kunikeza ama-opposition ngaso sonke isikhathi. So imimoya elwisana nawo, yabona. So once wa-delivered kuleyo nto sekulula-ke, yakhona ukuthi manje ey'ningi izinto usunako ukuthi uyibone zenzeka. Ngiyakhumbula-ke ngelinye ilanga ngike ngawubuza lo mbuzo ngikhuleka kuNkulunkulu ngithi mina kwenziwa yini uma ungcwele kube ngathi abantu ababiziweyo ababi nayo imali, bayahlupheka, ukuthi uNkulunkulu lo ngiyabanika imali abazalwane. Inkinga yabo i-management yayo, abakwazi ukuyiphatha imali. Abantu ababiziwe isikhathi esiningi imali mayifika uyidla ngendlela yokuthi 100,000 angawudla 1 week usuphelile awusekho. So kuwukuthi akanawo umqondo wokuthi mangiyitholile ngiyithathe ingxenye ngiyibeke, enye ngiyithathe ngiqale something, mhlambe something like a business ukuze ngikhona ukuya phambili nempilo. Hhayi, akwenzeki kanjalo. So ithini lento? Ithi khashanile bush. Moya oyingcwele uyasisiza-ke ngaso sonke isikhathi masiya kuye ukuthi sazi ukuthi kwenzeka kanjani, ukuthi kwenzeka. Yabo once wanama-solution alezi zinto lezi ezikutshalenjayo, impilo iba lula. Usuyakwazi ukuthi okay, ngingenza kanje, ngingenza kanje, ngoba amandla esiwanikeziwe makhulu ukuthi kungenzeka noma yini. Ingakhathi uJesu ninamandla ukuthi ningathi ngisho kule ntabi ingaqubuleka iphonseke olwandle. Into leyo esuke ingenzeka. Amen. Ngiyathanda nje ukudlula ezwini kafushane bese ngibonga uMatthew 24. Ngiyakholwa ukuthi lesi sifundo sisazobe sesiqhube ngoba siprodi kakhulu. Isifundo sobizo siprodi kakhulu, asipheli la, kodwa I'm hoping next time sizobe siqhubeka. Ngithanda u-24, uthi u-24 uMatthew verse 23 uthi khona uma umuntu ethi kini bheka nangu uKristu noma nanguya, ningakholwa, ngokuba kuyakuvela oKristu bamanga nabaprofethi bamanga baveze izibonakaliso ezinkulu nezimangaliso ukuze kudukiswe nabakhethiweyo. Uma kungenzeka bhekani, senginitshelile ngaphambili. Ngakho-ke uma bethi kini bhekani usehlane, ningaphumi, noma bethi bhekani usendlini, ningakholwa. Isona sikhathi-ke lesi ekufanele umuntu akwazi uku-understand ukuthi kubekweni kuyena, angahambelani ukuthi abantu bathini. Ngoba kulezi nsuku njengoba ubona kwenzeka abefundisi abazindiziwe bakwazi ukushintsha babe yinyanga, babe izangoma, babe yonke lento. So uthi uNkulunkulu bona labo njengoba bona beguquka beshintsha bethi bona sebekhonza uNkulunkulu ngempela manje. Hhayi, uthi uNkulunkulu leyo nto ningathuswa yile nto engekho. So-ke singathuki-ke bazalwane, singalokhu siyowarisha, nalokhu futhi siyohlola kubona sethi sifuna ukubona iy'nto zethu ngoba ayikho vele into ozoyibona. Bazele ukuzodukisa ibandla likaNkulunkulu. Wena obiziweyo engathi ungahlala obizweni likaNkulunkulu, wenze njengalokho uNkulunkulu ekufuna ukuba wenze. Siyabonga. Amen.